Impela sicela yona leyo ukuthi inkosi ikhulume ngoba onke amazwi okuphila akuyo asemlonyeni wayo. Uma ingakhulumi sisenkingeni, ngoba kushuthi ngeke siwezwe amazwi ayo, ngeke sihlanjululwe, ngeke sibe nokuphila okunaphakade. Siyawadinga amazwi eNkosi uJesu ukuthi thobe umoya wethu, uthobele inkosi, uthobele amazwi ayo, kuze kuthi noma yini ayishoyo siye, noma yini, noma izwakala ngayiphi indlela, singathathi izinto ngokwenyama, singahloli ngenyama izinto zikamoya, kodwa sihlole ngomoya konke esikuzwayo. Sizoqhubeka ke nendaba yethu kuMateyu 5:9. Singakafundi ngicela sibhala amehlo sikhuleke. Kufundeka kanjena ke kuMateyu chapter 6:9. Ngakho ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Sisabhekene naleli gama ke lika baba noma elomzali. Kunento engiyiphawulayo kumntwana, ukuthi umntwana uma enenkinga abhekene nayo uyakhala umntwana uma enenkinga abhekene nayo. Masibheka lapha kuLuka 18 kuverse number 5, noma mhlawumbe ukuze sizwe kahle ngivese siqale nje kuverse 1. Mahlulelo ongalungile isihloko sakho noma kuLuka 18. Wabalandisa umfanekiso ukuthi bamele ukukhuleka njalo bangadangali. Wathi kwakukhona emzini othile umahluleli othile wayengamesabi uNkulunkulu, enganaki umuntu. Kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi wayelokhu efika kuye ethi, ngizwele isitheni sami. 4.
kwaba isikhathi engavumi, kepha ngasemuva wathi phakathi kwakhe, nakuba ngingamesabi uNkulunkulu, nginganaki muntu. Nokho-ke ngokuba lo mfelokazi engikhathaza njalo, ngiyakumzwela, funa angizuke ngokufika njalo njalo. Verse 6. Yayisithi inkosi, yizwani okushiwo ngumahluleli ongalungile. uNkulunkulu kayikubezwela yini abakhethiweyo bakhe abakhala kuye imini nobusuku ababekezelele na? Ngithi kini, uza kubezwela masinyane. Nokho nxa ifika indodana yomuntu, imbala iyakufumana ukholwa emhlabeni na? La inkosi uJesu yayikhuthaza abantu noma abafundi bakhe ukuthi bamelwe ukukhuleka njalo, bangadangali, ngoba kunezinto othi uyazikhulekela kube ngathi ayiphendulwa, umuntu aze adangale. Kodwa inkosi uJesu isifundisa ukuthi masingadangali, ize isenzele umfanekiso wokuthi uma umahluleli ongamesaba uNkulunkulu futhi engenandaba namuntu, umuntu ongalungile, wakwenza okwakufuna umfelokazi ngesizathu esizodwa. Akakwenzanga ngoba nako efike kanye noma kabili lo mfelokazi, kodwa wakwenza lo mubi phambi kaNkulunkulu ngoba lo mfelokazi wayehlala efika njalo usuku nosuku athi, yimi lo ngikhala ngaleyo nkinga. Uyayazi nawe ngicabanga ukuthi leli jaji leli laselimazi ngisho nangephimbo, wayeqale mhlambe lo mama amemeze, mhlambe aze asho enhlizweni yakhe, oh nangoke lo muntu usefikile kuseqalile. Wazi wabona ukuthi yazi yini into ezongikhulula la, ngizokhululwa ukuthi ngimenzele lento ayifunayo. Ngalolo suku ke ngizokhululeka ngenza izinto zami ngesikhathi ngizithanayo, ngiphumule lo msindo walo mama. Hayi nangempela wakwenza, waphumula lo msindo. Ithi inkosi uJesu ke, uNkulunkulu olungileyo akayikubezwela yini abakhethiweyo bakhe. 1, bakhethiwe laba bantu abakhala kuye ubusuku nemini. Usho ukuthi lo muntu ebusuku uyakhala, aphinde akhale futhi emini. Khala ngalento akhala ngayo kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngeke abezwele na labo bantu. Manje iBhayibheli ke lithi thina siyinzalo kaAbrahama ngokukholwa. uAbrahama unguyise wabo bonke abakholwayo. Ngiyacabanga ukuthi uAbrahama wayekhala ubusuku nemini ethi, uNkulunkulu ungithembisile umntwana, nanamhlanje anginaye, nangakusasa anginaye. Ngiyakholwa ukuthi ngezikhathi uNkulunkulu efika ngazo kuAbrahama emqinisekisa ukuthi umntwana uYesu uzoba khona noma uzoba nabantwana abaningi, mhlawumbe wayefika uNkulunkulu ngalezi zikhathi esedangele, esecabanga ukuthi mhlawumbe ngivele ngikhohlwe lento, avela afika uNkulunkulu alivuse ithemba. Livuka ithemba kuse ngakusasa umntwana akekho, uphela unyaka umntwana akekho, livusiwe ithemba. Lithi mathi liyaqala lenyamalele ithemba, afika uNkulunkulu athi, hey wena unguyise wezizwe eziningi. Obani lezo zizwe? Yithi. Kodwa kuqale enyembezi. Ngiyakholwa ukuthi waqale wakhala, ekhala ukuthi nanzi ngibhekene naye, umntwana ngimtholi, kodwa igama lami kuthiwa nguAbrahama. Manje leli gama lingenzela amehlo abantu, kodwa umntwana ngimtholi. Manje umzali onengane encane
Uma umntwana enenkinga umuzwa ngokukhala, akamuzwa ngokuthi axoxe indaba. Yabona mangaba umzali ebhizi senza lento azenzayo, umntwana exoxela indaba la, noma mhlawumbe uxoxela omunye ukuthi unenkinga, akuyenzi i-attention yomzali ukuthi ibuyele kumntwana. Noma ngazixoxa inkinga zakhe kwabanye abantwana azayiqede, i-attention yomzali ayiyi kumntwana, iqhubeka la kulokho akwenzayo. Into eguqula i-attention yomzali ibuyele kumntwana ukukhala. Elithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu uyasibubulela ngoba thina saze sizocela kuNkulunkulu. And uma ubheka eMahubo 34 kuverse 18 siyathola nalapho futhi ukuthi indlebe kaNkulunkulu ikubo abalungileyo abakhala kuNkulunkulu. Hayi abakhulumayo nje, hayi abaxoxa indaba nje, hayi abakhala kwabanye abantu, kodwa abakhala kuBaba uNkulunkulu. Yilabo bantu uNkulunkulu ulalele ubheke ukukhala kwabo. And mabekhala inyembezi zabo ziyathathwa zifakwe emabhodleleni noma emagedleni ezulwini. uNkulunkulu ubheke ukukhala komntwana wakhe. Angazi noma ke wena uyakhala yini njengomntwana kaNkulunkulu, kodwa uphawu lomntwana simazi ngokuthi umuntu ongumntwana uma enenkinga into yokuqala ayenzayo ukukhala, hayi ukucomplaina. Noma ke mhlawumbe umunye engacabanga ukuthi ukukhala ukucomplaina, kodwa umntwana uyakhala. And ukukhala ngoba enenkinga, ukukhala ngoba kunento emhluphayo, omunye ukukhala ngoba ulambile, omunye ukukhala ngoba ushaywa omunye umuntu. Umuntu mayekushaya kuhlukumeza bese ukukhala kuNkulunkulu, lo muntu uyakusiza ukusondeza kuNkulunkulu ngamzoli. Yikho iBhayibheli lithi thandani izitha zenu, ngoba izitha zethu zisisondeza kuNkulunkulu, yizona ezenza ukuthi icebo likaNkulunkulu lifezeke. uJosefa uma ubengaqanjelwanga amanga ubengeke angene ejele, and bekuwumntwana kaNkulunkulu. Uma ubengangena ngejele ubengeke inkosi yazi ukuthi lo muntu yakwazi ukuchaza amaphupho. Wakwazi ukuchaza amaphupho noma kwatholakala ukwazi ukuchaza amaphupho esejele ebushiwe, ngoba amandla kaNkulunkulu abonakaliswa ebuthakathakeni bethu. Yabona lapho sekuphele konke, ingekho into ongayenza ngaphandle kokukhala. Kunjengomntwana omncane, akanazi izinto eziningi angazenza ukuthola i-attention kamzali. Unendlela eyodwa nje yokuthi yena akhala, ngoba akakwazi ngisho nokuyikhulumela. Njengoba lithi iBhayibheli asikwazi singacela kuNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu akakwazi ngisho nangacela kuNkulunkulu ukuyikhulumela, bese kuvuka umoya kaNkulunkulu phakathi kwakhe ambubulele, akhale kuNkulunkulu, uNkulunkulu amphendule. Ngoba lithi iBhayibheli siyazi ukuthi uma sicela kuNkulunkulu ngokwentando kaNkulunkulu uyasizwa. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uma sicela ngokwentando yethu noma ngokwentando yenyama, noma singazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu, kodwa uma ngingakabi ngokwentando kaNkulunkulu akasizwa. And futhi siyazi ukuthi ngokuka John 9 verse 31 uma ngikhumbula kahle, ithi impumputhe, siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izolo, ngepha lo mesabayo uNkulunkulu lowo ke uNkulunkulu uyamuzwa. And lo mesabayo uNkulunkulu ungumntwana kaNkulunkulu. And umntwana kaningi uzothola ukuthi uyamsaba umzali, ngoba isibhaxu sokuqala siqhamuka kumzali emntwaneni. Umzali uyena okhalima ingane, umzali uyena oqondisa ingane, ngoba ingane ayazi lutho, ishona ngala
umzali kumele ayibuyise. And mayingafuni ukubuya ingane, umzali kuyenzeka athi ake ngiyeke. Ithi ukuphaphalaza kancane khona izofunda. Njenganami uma wami wangitshela ukuthi ngangithanda kabi umlilo noma la kushisa khona. Ngasondeza ekhandleleni ngoba kwakubaswa amakhandlela leso sikhathi isandla sami. Wanquma ukuthi uzongiyeka ngishe. And lesi sinqumo akasithathi ngoba engangithanda. Usithatha ngoba nakhe efuna ukuthi mangifunde. Athi uDavide kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Nami ngiyasho namhlanje ngithi kwangilungela ukuthi ngihlushwe. Ziningi izinto esengihlushwe ngazo and ngiyambonga uNkulunkulu ngalezo zinto. Ngoba zingifundise izimiso zikaNkulunkulu. Ngasha mangisha kulelo khandlela uthi uma wami angiphindanga. Kodwa wayezohlala engikhuza njalo ungakwenzi lokho ungakwenzi lokho angazi lokho zekubini. Mhlambe ngangoze ngingene emlilo omkhulu. Ngoba ngangithanda umlilo. Namhlanje ngumntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu wenza ikhonze zakhe zibe langabe lomlilo. Futhi kwakuhle ukuthi ngikuthanda umlilo kodwa hayi umlilo ozongishisa, kodwa umlilo ozoshisa izinto ezingalungile empilweni yami. Ntwana kaNkulunkulu besakhuluma ngaye. Ayike sike saba nenkinga ke noma angasho ukuthi kube inkinga kodwa indaba yokukhuluma kwethu nobaba ayivumi ukuphela. Kade ngabe ngicabanga ukuthi iyaphela ayipheli. Ngeviki edlule sasigcina ephuzini lokuthi abantwana bakaNkulunkulu abalilingisi izwi. Safunda ke kuLeviticus 20 verse 26. Lapho sithola khona ukuthi kuthwani abangcwele ngoba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Kuthwani abangcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Sahlukanisiwe bazalwane nabezizwe. Into eyenza ukuthi uNkulunkulu asahlukanise nabezizwe usihlukanisela ukuthi sibe ngabakhe. Kusho ukuthi asikwazi ukuba ngabantwana bakhe uma singehlukene nezwe. Uma sisahamba njengezwe sisezweni asikakabi ngabakaNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu uthema ihlukanisa uIsrael neGibhithe. Akabavelanga nje abasuse eGibhithe awubafaka eKhenani. Ngoba bebezohlangana nezwe babezosuka ezweni bangene ezweni. Bengehlukanisiwe. Waqala waqamba indlela namasu ukuthi laba bantu mabehlukaniswe nezwe. Into yokuqala ayenza uNkulunkulu ukuthi behlukane nezwe. Wabantu bathi beseGibhithe phakathi kweGibhithe. Wabanikeza umyalo ukuthi makuhlatshwe iPhasika. Kugujwe ukuphuma kwabo eGibhithe. Kwadinga ukuthi mabahlabe imvu noma isilwane. Kuphume igazi. Base igazi libhecwe ecabheni. Ukuze kube nomehluko ingelosi eyobhubhisayo. Mayifika izobhubhisa abantwana bakhe babe sebehlukanisiwe nabasezweni nakuba bese khona ezweni laseGibhithe. Bathe mabephuma kulo izwe laseGibhithe uNkulunkulu akahambisanga ngendlela yamaFilisti. Ngoba wayesazi ukuthi azobalwisa endleleni bazokwethuka. Besabe babuyele emuva. uNkulunkulu wabona ukuthi uzobaqalisa kancane njengomntwana omncane. Uyaqala akhule afunde ukuhlala.
ekuqaleni bengakwazi ukuhlala bewumuntu nje ohlalelele. Manje useyakwazi ukuhlala. Athe suka lapho beqala ekhasa. Uma wakhe akathi mayesakhasa, "Hey, hamba wena." No, umqala kancane kancane uyazi ukuthi kulwaphi umzali. Kodwa uqala kancane kancane. Azathi uPaul umntwana omncane, uPostoli Paul udlubisi. Ngisakhuluma ngoPostoli Paul noPostoli Petro yini. Azathi uma bekuya ngokukholwa kwenu bekumele ngabe seningabefundisi. Bekumele ngabanidla isitambo ukudla oqinile. Kodwa manje ngisadinga ukuthi nidlubisi. Mntwana ungakhuli kunaleyo nkinga. Hayike uNkulunkulu wanquma ke ukuthi okay, indlela yokubahlukanisa laba bantu ngoba bebesebenebhondi behlangene phakathi kwabo abantwana bakaNkulunkulu neGibhithe. Wathi ngizobadlulisa olwandle olubomvu. Kuseyindlela leyo yokubehlukanisa labo bantu. Ngoba uma babehamba ngendlela engazuba vimba ulwandle, iGibhithe bezobafika. Abanye bezizwe bebezobafika. Kodwa le ndlela uNkulunkulu akuhambisa ngayo njengomntwana wakhe, uwenzela ukuthi uhlukane nezwe. Wenzela ukuthi uhlukane nalezi zinto ophuma kuzona njengomntwana wakhe. Ngoba ukuhlukanisela ukuthi ube ngumntwana wakhe. Wabaqondisa ngqo olwandle olubomvu. Hawu. Mabebuka ngaphambi kwabo babona ulwandle olubomvu. Inkinga ukuthi bayibona makusemini ifu liyabahola. Nasebusuku bayibona insika yomlilo iyabahola. Manje ngiyacabanga ukuthi bayadideka ukuthi kanti uNkulunkulu usolela kwiphi indlela? Kanti uNkulunkulu wethu akayazi indlela. Mhlawumbe nawe uyadideka ukuthi uNkulunkulu kade angithembisa lento. Kanti akayenzi ngani le? Yini kwenzeka ngalendlela? Uthi usakhumbula yini isethembiso sakho uNkulunkulu? Wazi kahle uNkulunkulu uthini kuwena njengomntwana wakhe. Bathi Mose usikhipheleni kanti eGibhithe. Yazi benginothi ngasafela eGibhithe. Abengekho yini amathuna eGibhithe? Ukuthi besingafela khona size sizofela la ehlane. La singazi ukuthi songcotshwa ubani. Hayi understand. Sebekhohlwe ukubheka ifu uma kwakusemini ngesikhathi becomplain. Noma bebheke insika yomlilo uma kwakusebusuku. Sebekhona babheka uMose. Kanti kumele babheke phezulu. Yabona uma ubheka phezulu kukwenza ukuthi wenze izinto ezingenziwa ngabanye abantu. Ngesikhathi abafundi beNkosi uJesu besemkhunjini, ngiyacabanga bebeyofuna iNkosi uJesu ngoba yayiseyiwelele ngaphesheya ngokungokwabo. Sekuzosa semntwela. Babona umuntu ohambayo bacabanga ukuthi ispoki. Bethuka bakhathazeka. Kodwa mayekhuluma bezwe ukuthi uye ethi ningesabi. Ayikwasho ukuthi ukukholwa kukho kahle. uPetro wathi uma kunguwe Nkosi yisho ukuthi ngize kuwena lapha emanzini. Wahamba uPetro ebuka iNkosi uJesu. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu wangabaza. Ngiyacabanga ukuthi ukungabaza kwakhe kungenzeka ukuthi wasuka wabuka amanzi. Wakhohlwa ukugqolozela iNkosi uJesu. Wayeseyangabaza. Mayengabaze bonke phela kahle kahle akhanjwe emanzini. Elithi iBhayibheli asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Yena wasuka wabona amanzi. Wahamba ngokubona wacwila. Into yazomsiza ukuthi ahambe ngokukholwa ukuthi lo othembisile othemba ngihamba emanzini ngizohamba ake ngibheke yena kumina. Abantwana bakwaIsrayeli bakhohlwa ukubheka ubaba osezulwini. Babheka amanzi. Babheka ulwandle olubomvu. Wena ubheke ba ubonani phambi kwakho? Lokho okubona phambi kwakho kuzoya ngokuthi wena ubheke kuphi njengomntwana kaNkulunkulu. La kuthiwa sokhuleka sithi baba wethu osezulwini. Mawukhuleka bheka phezulu. Ungabheki phansi. Ungabheki umuntu. Ungabheki udlule ngisho na kumfundisi wakho.
ngoba khona abantu abazombheqa. Mhlawumbe uzobona amaphutha ngokwakho, kodwa bheka lo othe phuma eGibhite. Akusiyena uMose wayisukela ngokwakhe wathi abaphuma abantwana bakwa-Israyeli eGibhite. Kodwa bona bazocomplaina kuMose. Baye kubheka insika yefu nensika yomlilo phezulu. Yabona uma bebheke phezulu, ngiyakholwa ukuthi ulwandle babengeke balibone. Uma bengalibona ulwandle, bebengeke becomplain, babezovele bahambe nje. And babezovele bahambe nje ulwandle olubomvu luyivulekele nje ulwandle. Bangazi bonke sebehamba emhlabathini omileyo kanti kunolwandle la. Kodwa ngenxa yokubheka phansi, lokho kwaveza ukungabaza. Uthi kahle kahle bekuyiplan kaNkulunkulu yini ukuthi siphume eGibhite. Mhlawumbe nawe usuyangabaza ukuthi le mpilo yami kahle kahle iseseplanini likaNkulunkulu yini. Lokho kungabaza kwakho uvezwa ukuthi ubheke phansi, awubheka ngaphezulu kuKristu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Umntwana ngaso sonke isikhathi ubheka umzali, kodwa lo sekhulile hayi ubheka kwezinye indawo. Umntwana kaNkulunkulu uyimvu. Yabona izimvu, imvu ibheka le ngaphambili ukuthi yapi. Ayibheki ngapha nangapha ukuthi kwenzakalani. Ma eyoqala imvu iyaqala yongena emgwaqweni. Le landela ayibheki ukuthi hayibo kuzimoto eyingozi ngapha nangapha, no. Ibheke le ehamba phambili. Thina sibheke imvu noma inkosi uJesu eyafika yahlatshwa njengemvu emhlabeni. Sibheke yona ukuthi kuvelana emaqaleni asinandaba nalokho. Sibheke ukuthi ihamba kuphi yona. Uma uzobheka yona uzoyeka ukucomplaina. Uzoyeka nokusho ukuthi hey mina sengineminyaka u-20 ngikhulekela lento uNkulunkulu angiphenduli. Inkinga yakho ubheke phansi. Inkinga yakho ubheke labantu abaphendulwa abasemaceleni ukuthi batholani bona banani. Wena wakho ubaba ngoNkulunkulu ukhohlwa bona nabo abantu baba wabo wasezweni. Mhlawumbe uyabaphendula wabo noma kabaphendule akundaba yakho leyo. Wena wakho ubaba usezweni. Wena ubheke ezulwini phezulu. Sho kanjalo kuNkulunkulu ukuthi ngimkhethile ukuthi nibe ngabami. Mokwethi uthube ngakaNkulunkulu usenhlanhleni. And usuku ungayikhethelanga wena kodwa ukhethwe nguNkulunkulu, ngakho udinga ukuphuma ezweni. Ngoba thina asibona abalelizwe. Asihambi ngokwendlela yalelizwe. Abase Roma 12 verse 2. Ayicisa wona le ndaba. Kuthiwa ningalingisi lelizwe, kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe lokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Kuthiwa la ningalingisi lelizwe ngoba uNkulunkulu usikhethile wasihlukanisa nezwe ukuba sibe ngcwele njengalokho yena engcwele ngoba phela singabantwana bakhe. Ukulingisa kwethu izwe kukwenza lokho ukuthi uNkulunkulu asibone siyizwe. Ngamanye amazwi asisekho emhlanjini wakhe. Icharacter yethu isisusile ekubeni ngabantwana bakaNkulunkulu yasibeka ekubeni ngabezwe. Ngokuthi silingise izwe senze njengezwe. Kodwa
sidinga ukuba siphume ezweni ngelekeqe, siphume nangezenzo. Kunabantu abenza ama-hairstyle, wesilisa ushaya isishikho la noma izinto nezithe engazazi, abanye benza ama-dreadlocks. Umbuzo wami ukuthi lokho ukuthole eBhayibhelini yini noma ukuthole ezweni? Awubheke lezinto zenzayo ukuthi zivelaphi, ukuphi umsuka wazo. Awulingisi yini izwe ngokwenza lezi zinto? Ngokugqoka ngaleyo ndlela awulingisi yini izwe? Ngokubuka lama program ku computer noma ku laptop noma ku phone noma ku TV, lezi zinto ezithandwa yizwe, awulingisi yini izwe? Hlala phansi usuku lonke libuka amasoapie nabo Netflix, khona izinto eziningi ezenziwa yizwe. Umbuzo ukuthi ukuthathephi? Hamba uyodlala ibhola, umbuzo ukuthi ukuthathephi lokho? Ukufundiswa ubani? Kuvela ezwini, kuvela endlini kaNkulunkulu noma kuvela uSathane ezweni? Izinto zezwe kaningi uzozithola zine-entertainment phakathi. Yini kube ne-entertainment? Ngoba i-entertainment isusa umuntu kufocus kaNkulunkulu, izomenza ukuthi afocuse kulento entertainayo, emkitazayo, emjabulisayo. And izinto ezine-entertainment uzozithola ukuthi kaningi zenziwa ngamasonto, zincisha abantu ithuba lokuthi babe senkonzweni bafuna uNkulunkulu. Kuthiwe hayi namhlanje iSoweto Derby, hayi ke makuyiSoweto Derby nomfundisi uzoshumela shashaqede, ngoba phela kufanele ahambele aye lapha ku TV ayobuka iSoweto Derby, ibhola lezinyawo lapho kudlalwa khona amaqembu amakhulu. Ayospenda isikhathi lapha eyobuka abantu abathwele, eyobuka abantu abafaka ama-tattoo. Ngangikuthanda ibhola bazalwane, ngaxoshwa i-tattoo. Umuntu oqala waba ne-influence ekuhlukaneni nebhola kwaba ngumkami, ngoba bekungena TV ekhaya, bengisuka ngihambe ngiye kulaba ngibazi ukuthi bane-TV ngiyobuka ibhola, athi hayi akahambi nami. Asale-ke mangibuya ngibona ukuthi yakumnandi ekhaya, ngibona ukuthi ngayenza indaba phakathi kokuthi ngikhetha ibhola noma ngikhetha umkami. Kwangiphoqa ukuthi hayi angikhethe umkami. Kuthe kusuka lapho ngabe ngibona okay, okungcono ke ngizolibuka ku YouTube. Ngalibuka, hayi bavela nama-tattoo akhona, ngathi hayi anginakubuka ama-devil worship mina. Le moya yami uyozigcina isingena kumina phela manje. Laba bantu laba abanye babo ngiyacabanga ukuthi bathwele, abanye baba inyanga. Empeleni ngihamba ibhola ngiseyingane, vele kwakugcatshwa noma ke kwakulokhuzwa kwakufafazwa intelezi nemithi makuyodlala ibhola befuna ukuwina. Umuntu kalandela izinto zebhola ezihambisana nezinyanga. Ngiyakhumbula mhlaze neyashaya iBafana kwakuyini kambe kwakuzoba iWorld Cup noma iAFCON, ngisakhumbula. Bahamba baye enyangeni kwahlatshwa imbuzi noma ngizazi imbuzi noma inkomo yini, behlulwa sebehlabile. Yazibona le zinto zasezweni ukuthi zihambisana nemaka kaSathane namadimoni. Yikho uNkulunkulu ethi masingalilingisi lelizwe. Abanye bazogqoka ke izikipa zoPirates noChiefs, kuvela izithombe lezi ezinezipoki ezinokufa phakathi. Sathane ufakile isithombe esikhombisa ukufa la. Umuntu asifake lesi skipa umuntu amuthola ukufa. Abanye behamba begqoka impahla zezwe ezenziwe emkhathini, impahla zeyifebe ezibampintshana.
ngoba nje belingisa izwi. Abanye baze bathi hayi phela senzele ukubazuza ukuthi beze la. Ngoba sizobazuza kanjani mangabe singafani nabo? Bazosibalekela. Hayi mina ngithi ngcono babaleka abafuna ukubaleka. Ababizwe uNkulunkulu bezoza la enkozweni. Labo bakhethwa uNkulunkulu bazoza. Angifuni mina abantu abazokhethwa uSathane beze la. No. Fisa ukuthi ngizokhonza nabantu abadonswe nguNkulunkulu, ebadonsela endodaneni yakhe inkosi uJesu, ukuze indodana ibathathe ibase kuNkulunkulu. Lokho ke ngikufisayo. Noma singaba babili la kulungile uma kuyintando kaNkulunkulu. Kunoma ngithi ngizodonsa izwe. No. Wasingalingisi lelizwe. Kusho ukuthi ukulingisa izwe, umzalwane ombone lingisa izwe, kuwuphawu lokuthi lo mzalwane uyizwe. Hayi ngimahlulela mina lo muntu kushwisi ukuthi singalingisi izwe. Lo muntu akehlulelwa yimi, uhlulelwa yizwe. Ithi inkosi uJesu ayisayi kusahlulela, kodwa siyohlulelwa ngamazwi ewakhulume kithi. Yizwe elikuhlulelayo umntwana kaNkulunkulu. Hayi mina cha. Mina ngisho ukuthi ungalingisi izwe mina. Cha. Ngifunde nje ukuthi lithi iBhayibheli ungalingisi izwe. Siyozibonela ke wena ukuthi wenze njani. Uma uthanda ukulingisa izwe, uNkulunkulu uyadisown. Awusiyena umntwana wakho uthi nginikhethile ukuba nibe ngabami. Phuma ezweni. Phuma ezweni ngisho nasekulingiseni. Ngabe ngumlingisi. I-imitator. Ningalingisi lelizwe. Yabona kuyacaciswa la. Ukuthi ningalingisi lelizwe. Do not imitate this world. Esiphila kulo. Shuthi kunalo lelizwe kufanele silingise. Ngoba inkosi mayisifundisa ukukhuleka, ithi sikhuleke sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Kusho ukuthi kunezwe lasezulwini. Yilona zwekelo lesilingisayo. Kodwa hayi leli. Siyaphila kulo leli ngoba sisenyameni. Kodwa siyaqaphela ukuthi asikopeli lutho kusezweni. Athi uNkulunkulu mayeyalo Joshua, amazwi alesi siprofeto makangasuki emlonyeni wakho, zindla ngawo ubusuku nemini. Ukwenze njani lokho? Ugqolozela amehlo akho wabeke phezulu ezulwini ngokuzindla ngalamazwi. Ngesikhathi engasuka emlonyeni wakho yingoba uyawafunda, uyawezwa, uyawenza. Njengoba lapha lisho iBhayibheli encwadini yeZezwe isahluko 17 ukuthi abazalwane baseBriya babehle kakhulu kunabaseThesalonika ngoba babehlolisisa imibhalo. Ngamanye amazwi babengabheki ukuthi kangako batheni uPawulu. Babebheka nje ukuthi uNkulunkulu uthini, lithini izwi lakho. Amehlo abo babewagqolozele kwenza lokhu ukuthi phambi kaNkulunkulu they were good. They were better than the Thessalonians. Maqhathaniswa izinga lokukholwa kwabo kwaba nomehluko. Umehluko ubangwa into eyodwa. Ukuthi lapha abanye mhlambe bebefunda izwi kodwa baphinde babheka into zomhlaba. Baphinde babheka ukuthi hayi ngoba naku uPaul usishumayezile, siyabonga. Sesokubona ngeviki elizayo ukuthi uthini futhi. Kanti laba babehlothisa ukuthi ngempela bakhuluma iqiniso laba bantu. Naye uPaul kaningi eshumayela mozobheka lapha iZenzo 15. Lithi iBhayibheli wayeshumayela ebachazizela iBhayibheli ethathela emibhalweni. Naye uPaul ezinye izinto eziningi wayezembulela umoya oyingcwele kodwa ezithathele emibhalweni. Ngoba lithi iBhayibheli umoya ongcwele uzosifundisa konke, asikhumbuze okukhulunywe inkosi uJesu. Nalokho kuseTestament elidala kubhalwe inkosi uJesu
Inkosi uJesu yamembulela uPawulu ukuthi bekuchazane lokho. Wayesebachasisela ke bachazela abantu ukuthi lokhu uNkulunkulu wayethi ethila ethathela phi embhalweni. Wayengathatheli engqondweni yakhe. No. Wayehlolisisa naye imbhalo, eyifunda naye imbhalo ukuze aqonde ukuthi uNkulunkulu uthini. Umuntu ozoduka acomplain ngumuntu ofika bheke phezulu aphinde bheke phansi. Phinde bheke phezulu, phinde bheke phansi. Njengoba sesisayikhuluma indaba kaPetro. Ingubheka phansi kudala ukungabaza. Lapha kuba seKorinto bokuqala sahluko 13 verse 13 kuthiwa kuminto ezintathu. Ukukholwa, ithemba, nothando. Kwaphela ithemba noma ukukholwa kuPetro kwamwisa lokho. Enqutheleni yabesifazane kule weekend ithini? Akwenzeki ukumthokozisa uJehova ngaphandle kokukholwa. And ukukholwa akwenzeki ukuthi umuntu akholwe mayebheka izinto zomhlaba. Ngoba asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Manje sibheka phezulu ukuze sikhohlwe izinto zomhlaba. Kodwa masisabheke phansi sizozibona lezi zinto esizibhekayo. Ngeke ungayiboni into oyibhekayo. Ithi inkosi uJesu uma isolo umuntu limkhubekisa makalikhiphe. Ngcono angene ezulwini nesolodwa kunoma ungene esihlokweni namehla amabili. Ngoba mhlambe sine interpretation yethu yokukhutshekiswa yiso kodwa kunaleli so likamoya esidingayo elokuthi izinto zomhlaba asizihluphe ngazo njengabantwana bakaNkulunkulu ngoba ubaba wethu usezulwini akekho. Ikhona yini ingane ethi mangaba igugelwe izicathulo isuke ekhaya layo ihambe kwamakhelwane uzicela kwamakhelwane? No. Noma ngabe kuthiwa baswele kangakanani kulelo khaya izocela kuleli khaya ngoba ubaba wakhona ukuleli khaya. And ubaba wakhona noma umuntu owubaba emndenini kahle kahle kumele abe uprovider. Kumele ukukhalwe kuye. Kumele asebenze. Ngoba uNkulunkulu uthe umuntu uzolithukuthuku zakhe mase kuJesu umuntu. And ngiyakholwa ukuthi kwaqondwe kakhulu lapho ku-Adam. Ngenxa ukuthi sesilahle umthetho kaNkulunkulu. Yonke emahlathini endle sijuluke ngoba siwobaba. Ukuze abantwana bethu mabekhala sibaphe. Njengoba besezulwini masikhala uyasipha. Kuphela uma singabantwana bakhe. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. Yabona into enenkinga la yenza ukuthi umuntu abheke izinto zomhlaba ingqondo. Iyona nto ke le ekumele iguqulwe indlela yocabanga ngayo. Ngoba ingqondo ingakudukisa. Manje ukuguqulwa kwengqondo kubiza ukuthi umntwana kaNkulunkulu azalwe kabusha. Bona ke ngoba ngale ngqondo esizalwe ngayo leya ngqondo le yile yenza ukuthi umntwana athe mncane umbone nomona, athe mncane umbone noshiki, athe mncane mayefuna lento ayifunayo afuna ukuthi kwenzeke intando yakhe azibhuqe phansi ngoba ufuna intando yakhe ngenxa yani na unale ngqondo azalelwa kuyo ngoba wazalelwa esonweni wenza lento azalelwe kuyona. Umuntu owenza isono wenza lento azalelwe kuyona. Kanjalo noguqulwe ingqondo uzokwenza ukulunga mayisizelwe kabusha enze lento azalelwe kuyona.
wena uzalelwe kuphi? Uzalwe kabusha? Muzalwe kabusha phela uzokwenza le ndlela ekhombisa ukuthi uzelwe kabusha waba ngumntwana kaNkulunkulu. Awusazalwanga ngentando yendoda nenyama, kodwa usuzelwe ngomoya kaNkulunkulu ongcwele. Usuzelwe ngezwi likaNkulunkulu. Phakathi kwakho sekugijima igazi lobungcwele. Umoya oyingcwele uyena esebusa empilweni yakho. Izinto osuzenza manje awusazenzi ngenyama, uzenza ngomoya ngoba sewamkele umoya ongcwele. uJohn uMbhaphathizi uyenza lowo engafanele ukuthinta umchilo izicathulo zakhe. Lowo uyakunibhabhathisa ngomlilo nangomoya ongcwele. Kwenzakalani ebandleni laqala? Labhajadiswa ngomlilo lelo bandla nangomoya ongcwele. Yilo msebenzi Nkosi uJesu uzele ayethe uJohn uMbhaphathizi uzele khona. Izisho Nkosi uJesu uthi ngize emhlabeni ukuphotha umlilo. Ithi bengifisa kangakanani ngithi ngaso okay. Yazi yathi fika nje emhlabeni Inkosi. Yayilangazelele nje ukuthi yakukwehla umoya ongcwele. Ake abantu nje behlelwe ngumoya ongcwele ke ngizohlala phakathi kwabantu ngihambe ngalomzimba wabantu. Yona into ayilangazelele kakhulu. Namhlanje usanalangazelele ukufaka umoya wakho ongcwele kubantu ukuze ahambe ngomzimba wabantu bakhe besemhlabeni nesezulwini ukuze kube ne-exchange. Yena angene kumuntu emhlabeni ahambeke ngalomzimba kumuntu. Umuntu yena afihlwe noKristu, yena uKristu ekuNkulunkulu ngakwesokunene sikaBaba uNkulunkulu. Kube nalo exchange. Ngenxa ukuthi umuntu ungumntwana kaNkulunkulu. Why kuba nale exchange? Ngoba abantwana bakaNkulunkulu basezulwini, abantwana bakaNkulunkulu batholakala ezulwini, batholakala encwadini yabangcwele. Yilapho bekhona abantwana bakaNkulunkulu. Njengoba sidla njengabantwana bakaNkulunkulu sisezulwini, ngoba sisekhaya ezulwini, kodwa imizimba yethu ila siyizihambi la. Sihleli la ngoba nakho le nyama le isaphila kulomzimba. Noma ngenxa ukuthi umphefumulo uNkulunkulu usathandile ukuthi mawube kulomzimba. Uvalelwe kulomphefumulo kulomzimba. Kodwa kahle kahle thina uqobo lwethu sisezulwini. Ezulwini sikuphi? Singaphakathi kuKristu. Ngoba ibandla likaNkulunkulu lazalwa ohlangothini lukaKristu. Njengo-Eva waphuma ohlangothini luka-Adamu. Nathi siphuma ohlangothini lukaKristu. Ngikholwa ukuthi ke singena ke lapho ke ukuthi ke sibe siphinde sibe ngaphakathi kwakhe futhi. Yikho lapha kuJohn 15:7 ethi uma nihlala kimi nami kimi. Yabona kunalokho kushintsha. Thina sihlala kuye sibe sezulwini. Yena ahlale kithi abe la emhlabeni. Ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. Manje sikwazi ukulingisa lelizwe. Ngoba ukulingisa lelizwe kusikhipha kuyena sibe semhlabeni. Kanti masilingisa senze intando yakhe esezulwini, kususa emhlabeni sibe phezulu bese sihambe ngokamoya singahambi ngenyama. Manje inyama isidonsela phansi, umoya usidonsela phezulu. Kunokudonsana la okwenzakalayo. Manje ke sidinga ukuguqula isimo sengqondo. Manje makuthiwa ke kodwa niguqula isimo sengqondo la kuvezwa ukuthi ngidecide mina ukuthi ngiyavuma yini ukuthi ngiguqule isimo sengqondo yami ukuze ngibe ngumntwana kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi angiphoqiwe ukuthi ngiguqule isimo sengqondo yami. Into la ephakathi nendawo in between ingqondo yami kahle kahle. Umzimba wami ufuna ukuguqula ingqondo yami ukuthi ngishonise phansi. Bese umoya kaNkulunkulu nawo ufuna ukuguqula ingqondo yami ukuthi ngibe phezulu.
Manje ilesimo sengqondo esidinga ukuguqulwa ukuze ngihambe ngokubuntwana bukaNkulunkulu. Uma sekuguqulwe lesimo sengqondo kunezinto ezenzakalayo ezingeke zenzeke kungaguqulwanga isimo sengqondo. Kusho ukuthi ingqondo yona ngokwayo ayiguqulwa kodwa kuguqulwa lesi simo sayo ukuthi yenziwe ibe yintsha. Kukhona lokho kufanele simvumele ayiguqule. Njengoba sizwe izwi lakhe namhlanje masingazenza ikhona inhliziyo zakhe ukuze simdedele ayiguqule ingqondo. Ngoba uma sihambe ngengqondo yethu senkingini. Ngike ngasho ekuqaleni ngathi ngesikhathi inkosi uJesu ithi uma umuntu edla umzimba wami aphuza igazi lami nokuphila okuphakade, labo ebengaguqulwanga ingqondo yabo kodwa belandela uJesu bayishiya inkosi uJesu, bayidedela ngenxa yokuthi ingqondo yabo isimo sayo besingaguquliwe ukuthi sibe ngesabantwana. Kodwa Petru ingqondo yabo yayiguquliwe, bavuma ukuthi iguqulwe isimo sengqondo. Baba nobuntwana ukuthi noma ngabe uthini kodwa lobu buntwana bami bungenza ukuthi ngilalele. Lobu buntwana bami bungenza ukuthi ngingabe nereasoning yami. Buyayisusa ireasoning yami engqondweni. Ngoba isimo sengqondo yami esiguquliwe, le reasoning yomhlaba izinto zezwe isukile kimi. Ingenza ukuthi mayethi angidli inyama yakhe ngithi ngizoyidla, ngizobona nje mhlazane ngizongipha inyama yakhe mina. Ukuthi uzoyisika kanjani? Abe siyanginika, mhlazane nginika nje ethi nali iqatha lenyama ngiyadla mina. Mhlazane mhlambe ukuthi uyazigcaba la kuphuma igazi lifaka endishini ethi phuza la, ngizophuza ngoba kusho yena. Ngobani? Ngumntwana wakhe. Kodwa ngesiyena umntwana wakhe uyadideka. Avela abona ukuthi hayi. Yabonakala kudlaliwe ngathi. Baningi abantu sebephumile enkonzweni bebona ukuthi hey kudlaliwe ngathi la. Ngoba abana isimo sengqondo yabo ayiguquliwe. Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Yabona mase siguquliwe isimo sengqondo. Yileyo naleyo nto umntwana kaNkulunkulu. Hayi nje ukuthi uyayihlola, kodwa uyayihlolisisa ukuthi ngempela intando kaNkulunkulu yini le. Ngempela lokhu kuvela kuNkulunkulu yini. Ngolunye usuku uManowa akekho usendle noma kwenye indawo lapho kade ekhona. Kufika ingelosi ifika kumkakhe. Ithi hey wena inyumba. Njengoba uyinyumba nje uzoba nomntwana. Hawu. Hayi umama wakholwa. Kwathi makufika umkhwenyana wakhe uManowa wamtshela. Wathi hey ufika umuntu kanje wamtshela lokho nalokho. Hey angayi understand kahle le ndaba uManowa. Wakhuleka ukuthi lo muntu makaphinda abuye azizwelena ngokwakhe. Ngoba ekubalekile ukuzizwela wena ngokwakho. Ungezwe ngenzwa bethi njengo-Eva. Ngoba uyokhohliseka kalula mawuzwe ngenzwa bethi. Hayi nangempela yabuya ingelosi. Hayi wahlolisisa uManowa ukuthi ngempela kuvela enkosini yini lokho. Ebuza imibuzo ethi hayi ngcono mhlambe kwenzeke lesi sibonakaliso zenzeka kwaze kwaba nomhlatshelo khona lapho. Yasuka ngomusi ingelosi ibuyela phezulu ezulwini. Babona ukuthi ingelosi lena bazi bathi wazi wathi uManowa hey yabona ke sibonile uNkulunkulu. Futhi sizofa phela. Wathi uManowa cha ngesifa umkakhe wathi ngeke sife ngoba uNkulunkulu ukwenze ngaboni lokho. Kusho ukuthi bekuyingelosi yakhe. Ngoba ekho ngabona uNkulunkulu esenyameni aphile. Ukuze umbone uNkulunkulu udinga ukuba kumoya. Lapha encwadini yesambulo uJohane uthi ngangekumoya isikhathi ngibona uNkulunkulu waphuma enyameni ukuze akwazi ukubona nenkosi uJesu abone ukuthi ibukeka kanjani kwakudinga ukuthi aphume enyameni.
uNkulunkulu ke udinga ukuthi noma uhlolisisa okuyintando yakhe uyihlolisisa intando yakhe ukholwa. Ngoba uma uhlolisisa intando yakhe ungakholwa uzoba senkingeni. NjengoZakhariya naye kwakunenkinga efanayo. Elizabeth umkakhe engabatholi abantwana, ehambile ukwenza umhlatshelo ngale noma umnikelo. Ingelosi kaNkulunkulu ikhuluma naye ukuthi uzothola umntwana, akakholwanga. Wathi uNkulunkulu amehlo akho azovaleka, umlomo awuzokwazi ukukhuluma, yoze afike lo mntwana ngoba ukholwanga. Ngoba akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokholwa. Lo muntu kade wenza umhlatshelo le eyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa ukungakholwa kwakhe kwamxabanisa noNkulunkulu kwamlethela isijeziso ngoba engakholwa. Ngazi ukuthi yini manje sengena esihlokweni sengqungquthela besifazane. Kwenzeka kanjalo ke kumuntu ohlolisisa intando kaNkulunkulu. Kufanele sikwazi ukuyihlolisisa. Kuthi noma ngabe kuthiwa izwi selifikile lasho lokhu nalokhu nalokhu, simbuze uNkulunkulu ukuthi ngempela kuvela kuweyini lokhu, noma sekuvela kuSathane. Ngoba kulula ukukhohliseka. Yabona bakuthiwa ngesikhathi kuSara kufika umcabango ukuthi hey, mhlambe icebo likaNkulunkulu bekuwukuthi uAbrahama uzoyithola indodana la esiqelakazini. Mhlambe wathi wahlolisisa ukuthi ngempela kwentando kaNkulunkulu lokho, mhlambe kwakungenze kufike lapho. Uyazi kunezinto esezizenzeke empilweni zethu ngoba nje sihlulwe ukuhlolisisa ukuthi lokhu kuyintando kaNkulunkulu. Mhlawumbe umunye ukuhlole nje kancane. Yabona ukuthi kuthiwa uAdam wathi makufika umkakhe sesithi hey Adam, naku buka nje, iyadleka lana ngifanga ngiyaphila. Abe siyahlolisisa ukuthi kuyintando kaNkulunkulu yini lokho. Mawayihlolisisile wayezophepha. Naye uEva mawayihlolisisile ukuthi lokhu esengizokwenza manje noma sengicabanga ukwenza manje, noma lokhu ngitshelwa khona ukuthi kuhle kangaka, kuyintando kaNkulunkulu yini. Ngoba ukwenza into ephambene nentando kaNkulunkulu kuyambulala umuntu, kuyisono lokho. Kuthiwa ke ukuze nibe nokuhlolisisa kwentando kaNkulunkulu ukuthi ingqondo mayingakaguqulwa iyekwazi ukuhlolisisa lokho. Njengalabo abafundi cishe 58 noma 60 abakwazanga ukuhlolisisa ukuthi ithini inkosi, abakwazanga ukulinda ukuthi okay mase iqedile inkosi ake ngiyami ngiyokubuza, ngicela ukubuza inkosi ukuchaza lapha angizwanga. Babuzana nengqondo yabo, babuzana nenyama negazi, inyama yabaphendula negazi labaphendula, lento abazelwe ngayo, ingqondo yabo isahamba ngayo, benze njani? Baduka. Kanti umuntu ohlolisisayo ngenxa yokuthi isimo sengqondo siguquliwe akaduki. Lithi iBhayibheli noma ngabe esula akayiduka kuyo ngoba indlela yokuhamba abangcwele le. Leyo ndlela ke leyo nemento. Ukuze babe nokuhlukanisa kwentando kaNkulunkulu, yini leyo? Ukuhle, ukuthandekayo nokupheleleyo. Kunendlela ebukeka inhle kumuntu kanti isiphatho sayo kufa. Manje lo okuhle lo sizombona lo hle ngoba sesiguqula ingqondo yethu. uEva mayisetsheliwe inyoka ngama benefits okudla la, wabona kukuhle ukudla lowo muthi lo ukuthi adle leso sithelo. Akakwazanga ukuhlukanisa okuyintando kaNkulunkulu nokuhle. Wabona kukuhle, yabona abantu bezwe
lezi zinto ezimbi kuNkulunkulu bona bazibona zizinhle. Ifashion yezwe abantu bezwe bayibona inhle. Bahambe bayobuka labantu kuthiwa onobuhle. Labantu abahamba befaka amaphenti nobodies noma kuthiwa obra. Bahambe baye lapha emabhishi bathi bayoziphumuza. Bawabona nobuhle lapha abaningi abangekho official bawonobuhle ngoba nakhona uzofika bahamba ngezikhindi abagqoka amaphenti nobodies. Abanye kwakwavele ephepheni lapha eSouth Coast ukuthi bathi bayoteleka ukuthi yindaba besilisa lapha eBhishi behamba beveza izibele bengafaka obodies kodwa besifazane bona bafaka isobodies kuthi abagqokile ke befaka obodies bathi hayi cha either abesilisa bafaka isobodies noma besifazane bayakhishwa obodies bahamba ngamabele benjalo. Ingqondo yezwe ke leyo. Nabantu bakaNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu ubathole begijima baye lapha eBhishi. uAdam noEva bathi mabezibona benqunu bazifihla. Okuwukuthi uNkulunkulu akasifuni sinqunu phambi kwabantu. Bese ke abantu bagijime baye kumaBhishi. Eindaweni zabantu abanqunu baqede bathi hayi bona bababuko nobuhle. Ngeke ngakhula nami ngithi hayi ngiyibuka iTV kodwa ngami ngiyiBhishi ngithi ngiyobhuda khona. Kufike labantu engibabalekela kuTV ngibafice lapha eBhishi. Abanye ke ngiyashwa ngeke sibabalekeleke bahamba bengagqokile lapha komamona. Asikwazi ukubabalekela lapho kodwa uNkulunkulu uyasifihla kulezo zinto. Ma esazi ukuthi ngeke uyibalekele lento uyayiveza indlela ukuthi uphephe. Ngoba umuntu ulingwa ehuhwa ngezinkanuko zakhe. Akavumela isilingo esingaphezulu kwamandla uNkulunkulu. Mina ngikwazi lokho kimi. uNkulunkulu angadedela isilingo othi mosibheke usuphume kusona uthi ngiphume kanjani nani vele ubona ya. BekuNkulunkulu besebenza la. Ngoba mina kukhona la ngeke ngazifaka khona ezilingweni ngehluleka. Ezingcono kunalezi engizithola sengidlula kuzona manje. Kanti sengidluliswa uNkulunkulu ngidlulele ngokwami. Kangifihla. Okuhle nokuthandekayo yini ethandekayo kuNkulunkulu? Hayi into ethandeka ezweni. Kodwa ethandeka kuNkulunkulu njengalokho esho incwadi kubaseRoma isahluko 1 uthi lapha kuverse 28 ukuthi mhlawumbe sesithi uyibheka kancane ngoba ngiyakhohlwa indlela ebekwa ngayo. Verse 32. Abathi besazi isimiso sokulunga sikaNkulunkulu sokuthi abenza okunjalo bafanele ukufa. Abantu bajajayo babe bengagqokile bafanele ukufa lawo bantu. Nabenza ama-hairstyles nani. Abenzi lokhu kuphela. Kodwa babuye bavumelana nabakwenzayo. Isikhathi uyobuka lapha koBhishi noma ufaka lama-hairstyles noma wenza lezi zinto zezwe uvumelana nezwe bese kuNkulunkulu uphambene nalokho incwadini yamahubo kuthiwa ngibona amahubo 50 uvumelana nabo ngazi noma kuyikho yena ukuthi ngizama ukuthi ngibheke ukuthi ngithole yini ngibona amahubo 50 ngathi uNkulunkulu mshayise ngathi njengawe Mahubo 50 sikhala lapha verse 16 kuthiwa kepha komubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumele izimiso zami uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho ingane uyazonda ukuqondiswa
uNkulunkulu esuke eqondisa ukuthi hamba ngale ndlela njengomntwana wami. Kodwa thila ingane uyazondwa. Mhlambe bathi mabekutshela bekusiza abazalwane uthi wena uyangihlulela. Lithi iBhayibheli ungahluleli uzonda uqondiswa. Amazwi ami awalahlwa emva kwakho na? Uma ubona isela uvumelana nalo, neziphingi uhlanganyela nazo. Ezwa ke lokho hamba umabhishi nanalo uyobuka uNetflix into ezingcolile lapha uhlanganyela nazo lezo zinto lezo. Umlomo wakho uyekela ekubini, ulimi lwakho luqamba inkohliso. Uhlala uhleba umfowenu, unyevuza indodana kanyoko. Lokho ukwenzile ngathula. Ushaye sengathi nginjengawe. Ngizakukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Qaphelani lokho nina enikhohlwa uNkulunkulu ufuna nginidengule kungabikho osindisayo. Iyona ke indaba le. Kuthiwa ingqondo yenu iguqulwe isimo sengqondo ukuze nibe nokuhlolisisa kwentando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Ngazi isikhathi sethu sithini ke manje. Okay. Ngazi noma uqhubeke mhlambe avele sime lapho ngoba ngiyesaba masiqala la sizosuke siqhubeke kakhulu bese ke sigcina sesithatha isikhathi eside kakhulu. Ngicela ukuthi siguqe bese ngithandaza.